Ngifisa ukukhuluma ngodaba esihlale sikhuluma ngalo kakhulu. Usizi lomuntu ophatha isibhamu. Njalo uma kwenzeka igameko eziningi nje ezithinta isibhamu. Eastern Cape, Western Cape, North West, Gauteng, Limpopo, eMpumalanga, KZN. Abantu abaningi nje makwenzeka leso sigaba baye besithumelele ngoba we have followers all over. Baye besithumelele bethi hey awubheke nje mfethu yazi phela la sekwenzeka ukuthi bese kuba ukuthi we cannot post amanye ama video on Facebook ngoba uFacebook awufuna ama video anesihluku and stuff. Bese bethi abantu yazi kube laba abantu nje bakwazi ukufinyelela kwi channel yenu. Ngaba kunjena. Ngoba abanye abantu abaningi abasilandelayo sekushuthi leli ivangeli esilishumayelayo lo sizi lomuntu ophatha isibhamu balibona kancane noma sebesiphethe nje isibhamu kodwa bayazi ukuthi ayikho into elethwa isibhamu empilweni yomuntu njengosizi ngaphandle kosiza ayikho. Khona insizwa athi ikhuluma okhozini izolo ohlelweni kaTshatha yagwetshwa 10 years igwetshwa iboshiswa intombi yayo nayo ikhala ngosize baze banginikeza ngisho ama details ayo bathi bacela ke simeme la ohlelweni izokhuluma ngoba iphethe ikhuluma usizo olukhulu kakhulu ngenxa nje yesibhamu. Last week bengincane insizwa lapho Lundi. I mean ibincwatshwa this Sunday last Thang njoba kulwesibili namhlanje ibincwatshwa kuThang lensizwa lapha uLundi erank kwadutshula insizwa yakwaZulu isucabanga le yansizwa esuke eGoli isuke eGoli mase ngitshenwa enye insizwa nje eyangakhona elwaziyo kahle lolu daba. Lo mfo usuke eGoli nje uzodubula umfana lapha erenki, uzodubula umfana edolobheni oLundi, uzodubula umfana ngenxa ukuthi lo mfana athi uJola nonkosikazi wakhe. Lensizwa isuka oLundi izodubula lo mfana imdubulela ukuthi uJola nonkosikazi. Ngathi sekuze kwatholakala ngisho ingane so kushuthi unkosikazi ubejola nje nalo mfana ushayela amaveni lo mfana khona lapha so ubejola nje unkosikazi nalo mfana kuyinto eyaziwayo ngoba ngazi ukuthi kwazi kwangenelela nomndeni wakwaMakoti kwangenelela nomndeni wakwamkhwenyana bezama ukulungisa yona lento ngenxa ke intukuthelo umkhwenyana eseyizwile nayo lento ngoba umkhwenyana ngathi bebembiza eGoli bethi akeze emakhaya kuzohlala phansi kuxoxelwe udaba. So umkhwenyana bese kushuthi asuke eGoli udaba nje olwenzeka last week njengoba ngithi bencwatshwa nje ngesonto mayisuke eGoli umkhwenyana ngentukuthelo asuke ephethe isibhamu ayifika oLundi afika adubule lensizwa le ibaleke lensizwa iziyongena erank eyidubula kushuthi ubeyishaya uyabo umuntu mayidubule ecasukile futhi phela engazange aqeqeshele ukudubula mawudubula umuntu ebaleka kuyenza kumshaye ngapha abaleka umshaye wabaleka lo mfozo owele erank wazongena erank ama rank ayagadwa ama rank nje manje khona insizwa nje security impela tight egada ama rank vele muqhabuka udubula lapha erank muqhamuka nje udubula izoqhumba phansi lezi insizwa ngoba zisuke engazi noma uzohlasela irank noma lo muntu omdubulayo udriver noma uyini. So
izoqhumba phansi. Meqhamuka lo mfo edubula lo mfana lo, avela amaphoyisa, amina ama security la gadi rank onogada bevele bemdubule. Bavele bemdubule awe lo mfolo. Kwasho ukuthi ke nale obekade baleka edutshulwa ilensizwe esuke eGoli naye ulimela naye ugcine eshonile futhi lo mfolo ugcine eshonile naye. Ikhona nje ivideo la khona ama security la gadi rank lapho Lundi emdubula lo mfo eselele phansi. Lo mfo okuyena lo mfo okuyena owayehubha enye insizwa ayamdubula lapha nje kuyivideo omunye unogada ufike isilele phansi lensizwa alokho ufika ngathi uyaphithiza bese efike idubula 3 bullet isilele ayidubule 1 2 3 abuye ahambe abuye jike lapha iphinde ezonamathelisa ngomnye u5 futhi 5 bullet pa mowabala esevele eselele phansi. Kuyivideo nje beze bebabaza omama bethi hawu Nkosi yami uzoboshwa lo muntu uyabona. So washona ke lo mfo nalensizwa le ebeyijola ke nonkosikazi nayo futhi igcina ishonile. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nonogada ngiyambona ngathi alulule icala lakhe. Abanye bathi hayi ngeke aboshwe nama ngazi noma uzoboshwa noma ngeke aboshwe ngoba enkantolo in fact in a criminal court nje la okuthethwa khona criminal case or any case, it's not about enkantolo, it's not about the evidence, it's not about the evidence. Yes, kuyenzeka phela ubufakazi bucindezela kodwa enkantolo in most of the cases it's about the interpretation of the law. It depends ukuthi who interpreted the law better than the other, from the defense ne state, abameli nabashushisi. Enkantolo nje kuke ukuthi icala li clean ukuthi ngilenzile icala, kodwa ummeli interpret umthetho into my favor, no umshushisi naye ethi uyazama kodwa ligcine ngiphume enkantolo thiwa nginacala yini ummeli interprete nje kahle umthetho wawubeka wa favor mina. So that is why ngithi lo yamfo angazi noma icala lingamgodwa from the look of things lingamgweba ngoba phela ukudubula umuntu eselele phansi, what for senimphucile nesibhamu, what for ukubungaza udubula umuntu 8 times eselele phansi ngoba phela umuntu mayeze edubula right ngamdubula ngenxa vele ukuthi uyingozi. Umuntu mayeze edubula umuntu nje manithi namkhuze ngasifaka kuwe isibhamu, kodwa mase nimdubule walala phansi u8 bullet sengo1 angikhulumi ngama bullet, angiwazi la mlalise phansi lo mfo, angiwazi amlalise phansi ukuthi mangake bengene kuphi, kodwa engiwabonile kwivideo 8 angazi ke noma ngelinye security lele bese limshaya noma kuseyilona lele limlalise phansi liboshiwe ke. Ngizoke ngilandele nje udaba lalo ngizwe, kodwa angikho ke lapho ngila ekuthenini ukube lo mfo ofetshelwe unkosikazi ube wabuka amanye ama video ethu, mhlawumbe ngabe akunje, angisho ukuthi ngabe kunje kodwa mhlawumbe ngaba kunje. Ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma nje la khona la ku Transformation Live ngikhuluma ngayo lento ukuthi uyazi lento ukuthi mawujolela umuntu wesifazana kungaba intombi or kungaba intombi or kungaba isesheli ne, kungaba intombi noma ngaba unkosikazi. Uma nje uzothi umuntu wakho mejola ebese udubula indoda wena or udubule yena, ubokwazi ukuthi impilo yakhe isiyonakele nje from lapho.
bokwazi impilo yakho isiyonakele nje from life impilo yakho uwe nezingane zakho sekubhedile nje yonke into ngoba uzoboshwa vele enizohamba uyohlala ejele mufike ejele ufike uyisole ngosuku lokuqala kade wenze icala uzoyibuza ukambe lento bengithi ngiyenzelani ngoba kube lo muntu ngimiyekile wena ukhona usibanibane noma bengisazoyithola enye intombi uma singabantu engathi besingaba nayo lento yokuthi sivelushe umphefumulo womuntu kulesi sikhathi samanje ade ngikhuluma udaba likaZondi kulesi sikhathi samanje akekho umuntu wesifazane ongacheat nowesilisa kuyafana konke akekho umuntu wesifazane ongacheat akekho wesilisa ongacheat so uma usene attitude towards lezi zinto zokucheat nani yokuthi wena kufanele kube nomuntu uzobabulala ufike pha abantu ngoba uzombulala let's say uyambulala nentombi ngabe unkosikazi vele usazomthola uzomthola naye echeat naye nezinto zakhe so ngababulala ufike pha abantu so uma singayibamba nje kuleyo ukuthi kulesi sikhathi samanje isikhathi esinzima kakhulu lesi la khona ongathi ungathola umuntu nje clean ngoba ngisho ungathola ingane encane seyitshitshi makuthi khona uyilobole ikushade izothi sishadile seyivuthiwe ke sithanda ukuthi izongena la ku Facebook akekho umuntu ongena iPhone no Facebook ngene la ku Facebook ifice ukukhulunywa ngezinye izinto uthola ukuthi lezo zinto ayikazizenze izofuna ukuzenza ishadile njalo so uzobulala abantu uzofika ephika ngoba isikhathi esishoyo and kulesi sikhathi samanje if ufuna ukuphila impilo wena reverse ufuna ukuphila impilo yangesikhathi sesedlule uzoyithola usenkingeni if you go against the tide uzoyithola usenkingeni uzoyithola ubulala abantu for nothing ngoba lento okubulala wathi omunye ngikhuluma kanje wathi kuyafa wathi ukhuluma kahle ngoba awukaze uganwe wena kusho omunye la wathi ukhuluma kahle awukaze uganwe ngicanda umfazi oyinsango yini wokuganwe mina ngisho ngingaganwa mina ngisho ngingaganwa namhlanje I can assure you ngisho ngingaganwa namhlanje umfazi angijolele ngakusasa ngeke ungizwe mina ngiphatha sengibamba ikhanda sengifuna ibhamu ngithi ngizodubula indoda ejola nomkami noma ngizodubula umkami ngeke ungizwe ngenza ngisho leyo nto mina ngeke noma ngaphansi kwasiphi isimo ngeke ngoba umqondo wami uswa sengayi understand lento kufana omunye ngathi ngikhuluma ngokuthi mina umthandaza ngimhambi mina futhi nginganame ngife let's say nje kuthiwa njoba ngiyagula let's say ngiyagula terminally ill bese kufika umuntu othi no wena hamba kumthandazo othile okuhlolela ngoba uzofika uphile nginganame ngife ukunokuthi wathi umnyawo ukhulunyiswa ukuthi awukaguli nani ezinye izinto umuntu uthatha isinqumo sewucabange kahle wacabanga kahle I mean awubinayo lento yokuthi udoubt mina nje ngiyakutshela ngiyasho namanje ukuthi ezinye izinto esengiyibonile sezingifundisile ukuthi umfazi noma engajola ngamthatha manje ajole ngakusasa ngeke ngizombone ngilwa mhlambe ngingacasuka nje kwaleso sikhashana bese ngithi ayishuthi ngibe nebhadi ngaqondana nami ngoba umuthola umfazi oright oqondile isikhathi ngikhuluma ngalabo abasha esikhathini samanje usuke kuyinhlahla nje yakho hayi ngoba kusuke kukhona into omfundise yona noma wayifaka emqondweni wakhe umuntu wesifazane mayefuna ukujola uyajola noma abe kuthiwa nesibhamu noma abe kuthiwa inkabu uyadubula noma abe kuthiwa wenza ini noma kuthiwa uyasatshwa yiphoyisa noma ngabe uyini umuntu wesifazane mayefuna ukujola uyajola. Siyabonga kakhulu.